Ayi serenk la. Lana kudlalwa la. Lana kudlalwa. Ungasuku la usuka khona ucabanga ukuthi uzothatha amashansi la. Akubanjwa kusho inkunzi la. Iphara sikhipha ngoqala bamkundlana. Iphara silibamba ngobhonso siliphonsa phezulu. Hawu. Mntana ubonga lokho utholayo. Hayi. Alela ngaliphumile namhlanje. Sizosebenza. Kodwa Dlamini yabona masuvula isicapha kanje. Yabona masuvula isicapha kanje. Ayi. Bala nje vele ngiyibona ukuthi hayi yabona kuzofezeka amaphupho khona into ezayo. Ngoba sengivela icapha ngihamba ngomhubhe lezi imoto lezi ezinde lezi tshwa yini lokho olimozini. Ngapha ngoli ayivana kethi. Yabona impumelelo izamawala. Hayi ifiso zakho azifezeka mfowethu chamani. Kodwa ngeke ifezeke lezi ifiso uma sisebenzela umuntu. Uma sisebenzela umuntu njengoba nje mina izolo umlungu uthi ngifake ilodi engaphelele ngenze njani manje hambe ngolanda abantu emakhaya ngithi beze uzogibela ngenkalo taxini alokho ngabe lunga kubongi lokho hayi usebenza usukulonke kungekho nosokusanyana ulithi ufika nemali bathi yashota isebenzi nihleli le rank nihleli usokwenza njani sikhipha abantu ezitolo singene sibafaka induku sibafaka induku sidabeze emotweni abantu bengakafuni ukuya emakhaya senze njani kana baba buka ukuthi insuku ayifani phela inyanga ayiphelanga inyanga nakho inyanga ayiphelanga abantu bahlela abanamali emakhaya kodwa hayi sothina mfowethu noma saphuma emakhaya sethozama umsebenzi mina sengibe ngicabanga ukuthi ngcono nguyeke lo msebenzi ngcono nguyeke lo msebenzi eish ngizokwenzani ayikho into ozayenza mfowethu asizama ukusebenza abantu abesa abantu ubani nalo wavumelana ngale imali elodi ukuthi imali elodi imali engaka phela kumele mina ngihambe ngosebenza bese ngisho ukuthi mina imali emangisebenza imali engiyenza imali enga bese kuyavunyelwa nako uyini ngifike sekushiwo sengitshelwa hayi khona kusho lo kodwa hayi mfowethu asisebenza sengibona futhi manje ngathi sekulayisha thina manje sekulayisha thina manje nabantu bafuna ukuncengwa ngazi yini bengezelela kunjena abesa abantu ilenga liyashisa namhlanje cha manje uyalizwa ngathi singakhuluma le emotini sithi abesa abantu manje abese yabona ke umuntu belaza uthola ikhubelo labantu ukuthi iwoza ya newoza sikelanda bageze lekuseni yebo mazi emsebenzini hayi akusentshenzwa singcolile ngemoto yasi wahle sis wahle Dlamini yini ekho lokho kukhipha umoshisano obanda akuyona ibhilidi leli imoto lena usafuna kufaka ama izinto kanti kusendlini la hayi sesawume windi mama hawu vula iwindi lapha kanti yini akavula iwindi lo muntu hawu ngoba nje uzozile ukuthi uza nenkinga uzophinda ukhokheke into ezokwenzakalala 40 rand wonke ungelusi yokulunga yashaya amaphiko intawo zaseJerusalem kwenze njani mntakwethu sondela Keke la keke ntombi mkeke ungakakhulumi. Dukuhle imoto lo ngiyangithona ngithi uthando salabantu sebantwini awusamuhle. Awusamchamane lo. Owami ke lo. Yabona bakuthiwa Adam no Eva umaqondana. Sokushiya into enje nangu maqondana. Nangu maqondana. Nangu maqondana. Wadla chamza. Egcineni. Mama itaxi elokishini. For wena ngaya nomnguphi. Mama mofuna ukuya eThekwini, mofuna ukuya eGoli, mofuna ukuya eCape Town. Le taxi for wena ingafika. uDlamini engasala. Engasala uDlamini. Ngeke mama no. Nayi isithi yakho. Khona umuntu engisamlindile. Yekela abantu ababalindile. Hi babe. I'm fine. Hanyalingwa. Hayi, sisubona come on, sisubona. Ngelingwa. Wenzani mfana? Ukuthini manje ngenzani? Wenzani njengoba uzokhuluma yakho le moto le. Manje sokugibela itaxi la selokishini wenza mama. Awu. Madoda. Ayile Ngiyala ngene manje. Ngemazi lo muntu. Indoda yami le. Wayilafa ehle kakhulu.
awume la ayi kodwa le ntombazane leyana ke ngiyithandile le ntombazane ngiyayithanda leyana ngibonile ukuhlahle leyo uyithandile ukhilimu wami lo ukhilimu wami Spoke chethuda hayi yazi nje into uyabona kodwa into ithi mayithi izihamba kahle icruiser iyaqonda i10 idla makhalo vele qhamuke ama potholes lo mude mude sekumele wenzani wangibamba Dlamini bengithi ngibonile ukuthi lapho usuganunu wabo ngibonile ukuthi wangibamba usuganunu wabo wathi baby how are you uhagela nje phambi kwami sibhekile nje siyizinsizwa nje kahle lo isikhandlela ubambe isikhandlela Dlamini ivuma nawe sobabili usibambe isikhandlela usedelelile kodwa mina ngibe ngiseduzana wena ubumlapha futhi wena ngcono mina kade nginake imoto ngaphansi angibonanga wena obonile babambise wena edelani awuwathela emotweni kwenza awume la akasenduki yelokushini le taxi noma yini yaya kodwa manje uyibona into engiyibonayo Dlamini buka yabona ha ima manje ukuthi ubonile nkathi emhaka ubonile hakala wona mama ulingana na Madoda siyangena la noma sigeni samsofuneni itaxi. awume incane lengane Babuze phela. Kakhulu. lengane incane lengane kakhulu uyazi uneminyaka mngakweni Uno-17. hayi abanye uqaba mama ukwazi ufike wena ku17 u17 ungaka una 17 kuphi lapho uyambona ukuthi indlela emuhle ngiyakaza afike ku17 lo muntu waweqa u17 dala 17 umude kunathi sobabili sihlangene Ngicela awume ukungena. mama wena awunankinga wena uyazi Hayi man hey. Ndiyabona babe akutholi uyabhabheste indaba yama-taxi. But baby, Yazi this ukuthi itaxi mina ngizami hamba ngayo. Tshela ngathi sida siya request or something wakho You were supposed to My request. excuse, Lana. You were supposed to request. interview. And imoto yami ifile lapha ngabe itaxi phela mina ngase ngigibele ama-taxi. Ngimfica usebamba intombi yami efika. Kuyini lokho? Ingakho nje kade vele kwasekucaleni mina ngivele ngingafuna ukuthi manje ngirequest noma iUber noma sithole enye imoto ezohamba isibeke endlini. Hayi osomatekisi. uthi my Uber ngazi my Uber in asisebenzi ngeUber la bafana beUber sibenzani mshaba mfana weUber so shaba beno lento eyibize nje Uber ithi manje la isa rank lana asifuna Uber la asifuna ithi my Uber Sorry, baby. Qala ukubuza umbuzo before ngene taxini mara Sorry. sisazobhadala. There's no need. ungaxolisi nawe oh He's my man. hey He's my yomyeka man. umyeka lo For man God's sake, he's my umyeka lo man. man uyaphi ngeke sicela ukubona ile khusi certificate sicela ukubona ipasi sicela ukubona ipasi lakho ukuthi una17 ngempela ngoba incane lengane kuwena ngeke kanama abazali bakho Mina ngiyakubona. sekubamba bambile lapha Ngiyakubona. You're being jealous. Why? Jealous mina. Wena. Ngimjealous. You. Uphinde usibone sigibela ama-taxi. Okay. Madoda. Ngiyangifaka noma ngifaka la etaxini. sakufaka wena uyona bani usuthini ususatha kanjani Ngiyangigibelisa noma ngigibelisa kuphela yini engiyibuzayo. manje manje uzogibela kanjani imali ngeke sazi ngathi nemali noma nama lokhu uzenza incosi bethu usitshela ngeemoto zakho because I want to be go bani nikhulumayo buku ukhokhelwa intombazane isiphihli somfana lesi Khatha ndoda funa lihlale emfazini madoda. we idliso akusasinedlisi Ngeke korobela ke imali engaka yelokushini. Awayithathi, Ngeke baby. imali engaka yelokushini. etha 25 rand oh hey wena bani 25 rand about 2.50 rand. isikhwama Ah, no. sinda ama shocks No. sis It's coming. It's wena mama wena uzogibela mahali uyena yedwa uyapho manje wamthinta manje Sikhokhiswa imali extra kuthiwa ikhwama ziyasinda. Abahloniphi kanjalo bayadelela nje. we esidudla nangu umfana zonke umpintshi lo ngena lapha emuva ebackseat la uyakhona Awuzwani ke nezidudla. ahlangana Wena nje. Phambi kwami kwenzakalani? hey amgila mina nahlala nesidudla sampintsha sampintsha mona sekhipha amehlo laphana ndawo wafa ngesifike lokuthini vulele lapha phambili mama must love it miyeke indoda yakhe ihlela lapha wena
deserve ukuhlela la. Yabona? Kuze indlela zami ikhanye. Kuze yonke into yami ibe right. Ngiyathela mntakwethu. Ngiyathela. Ngithela ngabantwana. Ngiyathela ngabantwana. Ngadla cha. Yabona ke indlela zami izokhanya. So hamba yonke le ndlela unginike nenamba. Lo mfana lo yakhohle lo yamude mude. Yazi angazi ubaby wayene drama kangaka because the taxi driver is kind of cool and like we're interacting naye. Akuyona into leya. Bafanelana. Bafanele enhlobo. Awuthola noma kuyijirafu noma kuyiqodolo. Inzalo endlula mithi. I could give him a chance someday. Yeah, baby wami. We're not jealous nje, that's all. Nothing more, nothing less. And we are trying to be sophisticated very much. So yeah, I love the taxi driver.